Nansi, thatha lokho. Alex, yima ukwenza umsindo. Angikulaleli. Alex, yima ukuboxa. Kulungile. Okokugcina. Oh, ibhola mi. U-Alex uwe egumbini elingaphansi. Kumele simsindise masishane. Ungangikhohlwa. Woza, buya. Ukuphusha kubi. Ngiyathembisa ukuthi angisoze ngiphushe muntu ngempela. Ibhola lami lihamba laphaya. Ngizozama ukuyimisa. Lokho ngeke kusebenze. Ngiyazi ukuthi yini okufanele ngiyenze. Umqondo omuhle. Usebenze. Masibaleke emva kwebhola. Woza, Alex. Kaphela. Lokhu kubi kakhulu. Woza, masiphume lapha masishane. Hawu, Oh, ngimangele. Ubona ini lapho? Sekuyisikhathi sokuba ninja. ngiyingxenye yokuqala. Yebo, ngidlulile. Hawu, cha. Ngiyesaba kakhulu. Sikwenze. Umdlalo kaMario. Qaphela, Futhi akekho ongisindisile. Wo, umdol omuhle kangaka. Sizoyenza iqande. masihambe. Misa. Unyawo lwami liyayibamba. Unganyakazi. Ngikwenzile. Malume, gijima masinyane. Hamba. Yebo, sikwenze. Ocha, kunelava lapha. Kufanele senzeni? Kufanele senzeni? Nginecebo. Yebo, sizoyicisha ilava. Akusebenzanga, senzeni manje? Ungakhathazeki, nginecebo, bheka. Ngimi. Baba, ungasikhupha lapha sicela. Ungesabi, sizokwazi. Woza. Ngihamba kuqala. Bamba isandla sami. Yebo, ukwenzile, yebo. Oh, cha, senzeni manje? Nginecebo. Nansi, baba. Yebo, umqondo omuhle, Alex. Kuhle kakhulu. Eva, woza kithi. Ungabuki phansi. Bamba isandla sami. Masihambe, yebo. Kodwa ibhola aliyona lapha. Masihambe siye kwelinye igumbi. Hawu cha, ngithemba lento ngeke iwe phezu kwethu. Ngiyajaba ukuvuma, kodwa ngiyesaba kancane.
Ngiyabonga ngokungisindisa. Ikuphi ibhola lami? Oh, kungumhlobiso nje. Noma mhlawumbe akunjalo. Baleka. Kuthiwani uma imami isibamba? Konke kungenxa yebhola lakho. Uza. Lindela umzuzwana. Hawu cha. Woza. Manje, baleka. Manje, gluma. Yebo, kumele silinde. Isilo sisesemuva kwethu. Yebo, asihambe. Kepha cha asibaleke. Kungani leli limbali lingadubuli uma silidinga? Hawu cha. Asikwazi ukudlula kumalasa. Ngakho dlula kumalasa ngokushesha. Alex, ibhola lakho. Akubalulekile, ukulondoloza lokho kubaluleke kakhulu. Yebo, sikwenze. Thatha ibola. Yebo, ngithole ibhola lami. Manje, asiphume endaweni ephansi. Akuyona indawo yemidlalo leyo. Alex, uyaphinda wenza umsindo futhi. Alex, sicela uthule. Oh, ibhola lami. X. Cha, akekho ozophinda ehlele lapho futhi. Ukukhanya obomvu. Eva ususwe. Ngilahlekile. Ukukhanya okuluhlaza. Ukukhanya obomvu. Alex ususwe. Onkosi yami. Ukukhanya okuluhlaza. Yebo, ngiwine. Halala, Steffi, uwin. Futhi lokho kusho ukuthi Eva noAlex kumele nigeze zonke izitsha. Hayibo, angivumi. Masenze lokhu, Alice. Kulungile. Kulungile. Wenze kahle. Udinga nje ukunyathela ebhokisini elifanele bese uwina. Ungagxumi ebhokisini elingalungile. Ngizowina lokhu ngokuqinisekile. 3 draw, one hamba. Yebo, uhu. Wo, 3 draw, one hamba.
Ha, Alice uphumile. Lungela 3 tuo one hamba. Yebo, bo. Nginenhlanhla kulokhu. Nami. Yebo. Lungile sethule kubeka. Okay. Haha, Eva uphumile. Yebo, ngiwine. Halala, Steffi. Haha, Steffi uwini. Futhi lokhu kusho ukuthi kumele nihlele wonke udoti. Kulungile, masenze. Amabhodlela epulasitiki aya epulasitikini. Ubanana ungokwemvelo. Umsebenzi omuhle wokubambisana. Hlela udoti futhi unakekele imvelo. Wamukelekile ku-Music Chair Challenge. Yima. Oh, cha, ngiphumile. Alex ulahlekile. Yima. Yebo. Ngicabanga ukuthi ngilahlekile. Steffi ulahlekile. Ngakho kumele uhlanze igumbi lakho. Ngimnina kuphela, kuthiwani ngabanye? Alice, Alex, Ungakhathazeki, Steffi, ngizokusiza. Eva, igumbi lami linhlwathi kakhulu, kumele ngenzeni? Ngizokusiza. Masikuhlanganise konke ebhokisini. Masiwenze lo msebenzi wokuhlanza ube mnandi kancane. Yokugcina. Kwenziwe kahle. Ngiyabonga ngokungisiza, Eva. Bantwana, njalo gcina amagumbi enu ehlanzekile futhi ehlelekile. Umjaho uqala manje. Wow. Wow, Yini kulingana? manje sekuyithuba lakho. Sawubona. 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 Siyakwamukela ku-Cardboard Cinema. Mina neqembu lami sikudalile lokho. Kinyeka Billy Kathathi, Amathikithi Amatharu Njisela. Lokho kuzoba amadola ayi-10.
Cha, ifefa le cardboard kufela. Hawu, nginombono. Ngisanda ikidwepa. Oh, unetalent. Ngiyabonga. Isikhathi sokuphuma kancane. Popcorn ephilile entsha. Sawubona. Ufisa ukuthini namhlanje? Ngicela ipopcorn encane eyodwa kimi. Nami futhi ngizothatha le enkulu. Jina Mali Athole. Kinye kubili kithathi kine kuhlane. 15. Wow! Ngiyabonga kakhulu. Iniso elikhazelisayo ngepopcorn. iPopcorn ineminyaka engaphezulu kuka-5,000. Itholakale eNew Mexico. Yayisetshenziselwa kokubili ukudla nokuhlobisa. Izimpucuko zasendulo. Ababezogqoka imihlobiso yepopcorn emikhosini. Ngiyabonga. Kwamukelekile. Awubona amathikithi akho. Ophilingile. Kuhle. Nami nginelinye. Kilingile. Inombolo yekimpila khongine kidophem. Ungahamba manje. Wena linda umzuzu. Yini ukulethela ukudla kwakho akibimelekile. Kudla kwe-cardboard kuphela okwamukelekile e-cardboard sinema yethu. Izinswisi azilungile kuwe namazinyo akho. Hawi, ikusolo angiyi kuphinda lokhu futhi ngingahamba manje. Yebo manje usungahamba. Eva, Alice, ngicela ningilinde. Mantombazane, kungani ningangilindanga? Boza Dasha ifilimu isizoqala. Ukushola. Ngicela angiboni lutho. Awufanele ukuza ebhayisikobho nezinwele ezinde kakhulu. Kuzovimba umbono kubantu abahlezi ngemuva kwakho. Lo mshobiso we-cardboard mude kakhulu. Angikwazi ukubona. Ake sifinyezele kancane. Manje izivakashi sezibona kangcono. Kuyacasula. Ukudla kwe-cardboard akufanele ukudliwa. Alice, Dasha, ngizoyafuna okunye okudliwayo kunalokhu. Okay. Bafana, wozani nami. Isicapha 5, isicapha 4. Isicapha inombolo 3, isicapha inombolo 2, ne-on. Bheka nje lobu buciko be-cardboard. Isikhathi sokukhetha ama-snacks mina namantombazane. Kinye kubili kithathi kine kuhlani isithifa. Kunuka kamnandi. Kubukeka kisha nyengokwekinisa. Amantombazane azokujabula kakhulu. Ngicabanga ukuthi kungokwalokhu. Igama elithi dinosaur livela kumagama esiGreki elisho uzakwane owesabekayo zazihlala ngesikhathi se-Mesozoic era. Ayalukaniswa yaba izinkathi Triassic, Jurassic ne Cretaceous. Akuyona ifilimu yami bafana. Kuyini lokho? Hi, hello. Caesar. Hi, cha, ukudla kwami. Ngabe kwakungunombolo 4 noma inombolo 5? Yebo, ngicabanga ukuthi kwakuyi-6. Ama-robots angaba mancane njengothuli noma makhulu njengemoto. Amanye ama-robots angafunda kokuhlangenwe nakho kwawo, ikhono elibizwa ngokuthi ubuhlakani bokwenziwa. Iyini le movie? Imovie ngama-robots enziwe ngama-cardboard?
Lena akuyona imovie yami. Ngidinga ukuya endlini yangasese. Ngibambelela lokhu ngizobuya. Okay. Lapho. Esha! Izindlu zangasese zenzelwe ukuvakashelwa ngokushesha kuphela, hhayi ukuba kuqoshwe noma kudlalwe ngocingo. Ngicela usheshise. Ngizwe okuthile. Igama elithi labibi likhefwe ngenxa yokukhipha nobimnandi, futhi okulula ukukhipha emlonyeni, ukulingana ubuntu obuhlukile bomlingiswa. Ulabubu ungumlingiswa wesifazane. Oh, hayibo. Hayi. Iyini le movie? Lena akuyona imovie yami. Dasha, nguwe yini? Eva, ubukuphi sonke lesi sikhathi? Dasha, ngeke ukholwe. Ngilahlekile futhi ngakhohlwa inombolo yegumbi lethu. Eva, ngicabanga ukuthi kwakuyile nyango inombolo. Kulingile, asihambe. Lena akuyona imovie yethu le Dasha. Yebo, le movie imayelana nosana. Dasha, thatha uphopokhono lwakho. Uphi uDasha? Dasha. Futhi uEva. Baphi bona? Imovie isiphelile. Dasha, ngicabanga ukuthi inombolo yegumbi lethu nguFigo. Oops. Eva, Dasha, benikuphi? Imovie isiphelile. Kuyindaba ende, Alex. Sitsokitshela ngelinye ilanga. Ake sihambe manje. Awubona, siyakwamukela esitolo sami se-ice cream sephepha. Mantombazane, asithole ama-ice cream ephepha. Umcha. Ngiyabonga, Dasha. Angiyithandi kakhulu ukudla kwephepha. Uthanda ini? Nice. Kuyenyanyeka. Ngikutshelile, Dasha. Ukudla kwephepha akumele kudliwe. Niyabona mantombazane, ibhayisikobho le-cardboard belijabulisa, kodwa bekungajwayelekile ukuthi sihlale ndawonye, ngoba sasihlala sikhohlwa inombolo yegumbi lethu. Ngisho nasendaweni epholile kanjena, kubalulekile ukuhlala ndawonye nokulandela imithetho. Masibhekelelane.